webhodi yabo lento ekhulumayo angazi ukuthi ngiphendule kuthini ngoba ufuna ukungikhulumisa amanga nawe nje lento ongikhulumisa yona ngiyazi angifuni nje uzongifaka kulezi zinto angazi lutho mina mfethu angazi lutho nawe makuthi uthunyiwe angazi lutho mina mfethu angazi lutho noma ushonile njengoba ushonile kanje bheka kugcwele abantu kanjani kunama celebrate kodwa ama celebrate ayasaba ukuvela ukuthi akhulume ngawe kanti yini mfoka Mvelase yini unegazi elinjani wena noma usufile bayasaba ukukhuluma nawe izophumelela ibusiness yakho ngithi manje anginawo amaphawa kodwa ngithi ngiyayiblessa imisebenzi yakho ngiyacela ukuthi lapho khona umsebenzi wakho uye phambili niyangihlekisa nina beindaba niyazithanda indaba kodwa ke ngizosho bafowethu umphakathi wa TikTok ninamandla kakhulu imali esiye sayidonate is 37,000 iyale sasaba azwangikhumbuza cha mfowethu ngiyakusho bengasho kodwa mina ukuthi isifihlo ngoba phela kudala siyiqalile interview ungayi Ya asiphinde ke sinamukele namhlanje babukeli beDream on TV bafowethu silapha ke endaweni yamaphumulo sophelezela insizwa ke lapha ke usiqiniseke umfoka Mvelase obedume kakhulu ku TikTok ngokuthi ke nje abe influencer futhi ke nje udlala enkulu ke indima ke ngokuthi ke ashintshe umculo kaMaskandi ukuthi umculo kaMaskandi usuke ngapha kuma CDs nakuma USB uhambe ke uyongena ngapha ku digital platform kodwa ke angimanga ngedwa ngibeke lapha na ke nayo insizwa ke uBhebhe umfoka Mhlongo la uSkhov sawubona bhuti ngiyabonga azi ngihlekiswa yini ngihlekiswa nje ukuthi ngiyabona umlandeli wakho siqiniseke uyamlandela impela ngiyabona le nto eyikhulumayo uresearchile wathola ukuthi ebenzani cha mfethu ngithi mfoka Mvelase uyangazi ke ngiyibhimbi ukukhulumeni hlezi ukukhuluma nawe uthi hey mona awukuthule phansi wena siqokele uswenke urepresente umthandeni mina ke ngumlandeli kaMthandeni bafowethu ngicheme udede nje ngomthandeni bafowethu angeke ngikhulu abaningi bayazi akukho ukuthi ngayifihla nguSkhove esimhlophe singenaphungu yebo bhutini ya mfowethu cha ngifisa ukwazi ukuthi ke nazane kanjani ke nalensizwa ke kaMvelase ke usiqiniseke mhlambe niqaleni ukuhlangana naqala nini ke ukuthi ke nixoxe nje nibe ngabangani lapha enkundleni zokuxhumana umfoka Mvelase manje ngicabanga ukuthi u2025 angithi yes sazane 2023 ngameme ukuthi afike kwami wafika kwami sazwana kwabamnandi kwadliwa inyama 2024 the time umthandeni ezohlukanisa unyaka ezothatha futhi Summer Awards sahlanganisa ke thina singama Red Nation uthi asihlangane kwami angithi ngoba phela mina ke ngumfana ke omhlophe nje ongathi uphumelele kuma Red Nation imbangazi angichomi ngiyadlala bafethu sahlangana ngayo isiqiniseko wayihlanganisa lento sahlangana safika kwami kwadliwa inyama kwabamnandi ngingeke ngiba mention khona abacule kade bekhona ke kodwa ngeke ngiba mention ngoba vele kule ndima yomculo kunezimpi esingazazi ke thina singabalandeli kodwa ke kwaba khona nabaculi abafika bazosingatha kwabamnandi bajabula nathi basijabulele ukuthi hey wena umthandeni wenze kanje kanti siqiniseke unamandla kanje ngokukhuluma kwakho mina ke usiqiniseke mina ngimthatha njenge out nje yasekasi nje ukuthi hey wena wenza njani namazulu akuthande kanje athi usiqiniseke hey mina uMaskandi kade ngawulandela nani niyezwe ukuthi vele isiZulu asikho kahle kade ngahlala la eGoli bafowethu kodwa into eziningi ngisifundile ngosiqiniseko ungifundisile okuningi ngaye ngithi mfoka Mvelase ayikho into engizoyikhohlwa ngayo ongifundise khona kuhleli la ekhanda kimi ngiyabonga namathole funerals ukuthi kube kuhle kanje asiqiniseko mina ngiyakusalutha namanje mfethu ngiyasho ukuthi wena uyindoda futhi uyiqhawe namanje noma ushonile njengoba ushonile kanje bheka kugcwele abantu kanjani kunama celebrate kodwa ama celebrate ayasaba ukuvela ukuthi akhulume ngawe kanti yini mfoka Mvelase yini unegazi elinjani wena noma usufile bayasaba ukukhuluma nawe webhuti mhlambe ke asibuyele lapha ke kulesi simo ke esehleli namhlanje mfowethu masifika sikufica wena ke ukuphi nendawo lesimo lesi sokuthi ke naku kuphuma umphefumulo wakhe
Cha mfethu ngiyafana nawo wonke umuntu lo kade engabelieve ukuthi uMvelase uhambile emhlabeni. Abaningi bezwe ngamvela ku TikTok ngikhuluma ukuthi umfoko kaMvelase uhambile emhlabeni. Kade ngingekho kuleso sigameko. Okay, alright. Nezo ngizonichazela kade ngingekho kodwa ngokuthi umndeni ebeyazi ukuthi mina mengizwana nosiqiniseko uMvelase. Bashe bathi Sikhova simhlophe singenaphunga. Awukukhulume nabalandeli bakaMthandeni ukukhulume nabalandeli baka TikTok bazokulalela wena. Bazoyazi le message. Cela ubadlulisele ukuthi umfoko kaMvelase akasekho emhlabeni. Ngathi mina hayi bosisi uthini? Hayi bobhuti nithini? Ayikuthi usesibhedlela bathi mfowethu ushile. Ngathi yazi lento inzima, yazi ngahleka. Kodwa ke ngiyenzile. Mangiqeda hayi ulife lo kade ngiwenza. Zafika inyembezi mfethu ngathi mfethu uvume kanjani khona nengoma ka limit ethi wena uvume kanjani ngathi mfethu ngenhliziyo ngathi ayo should beyicompozela wena because umfoko kaMvelase uhambe mina naye isikade sikhuluma ekseni sikhuluma ngoNtsika abiyela ngazi noma niyamazi uNtsika abiyele bezokhipha ekseni ngathi mfethu uzwile ingoma kaNtsika abiyela izophuma wathi hey angimengakayizwa Sikhova awumthinto ngoba vele uNtsika biyela nginazi inamba zakhe ngase ngithi ngiyamthinta koNtsika biyela wangayibambi inamba kanti hey usathane kanti yeah but mhlambe ke bhuti kufika kanjani ukuthi nize ke ni decide noma ke nithatha isinqumo sokuthi cha asihlanganise nathi singama Red Nation okanye mhlambe nje iNingizimu Afrika ngoba ngiyazi ukuthi abanye abantu ke abathe bafaka isandla akusiwona ama Red Nation kuphela kukhona nabantu mhlambe ke nje abathi cha bafuna bona nje ukubabaza bebabaza ke isiganeko lesesehlike mhlambe ke mfowethu kufike kanjani ukuthi nize nifike lapha ekutheni cha asihlanganise obani futhi mabekhona ongababalo cha bakwazile ukukhipha kwagcina kuyinto engakanani ngingakakuphenduli lapho ngizoqale ngibonge uJMQ lapha ku TikTok ngibonge ubaba uDlamini umzimba ukhala imali yes ngibonge umalume yes simbizwa ngomalume lapha kwa TikTok u1981 angikho sure kodwa ke simbiza ngomalume ya unamabhizinisi wama truck wenzani khonta ezenzayo lapha yes I think ngiyabonga kakhulu into abayisebenzile abakwenzile ngiyabonga ngithi kubo lento abayenzile siyabonga somphakathi ka TikTok ukuthi yinhle into abayenzile ngiphume kubo ngizobonga uMaqwabe ngizobonga udokotela uZikode angazi noma niyamazi na uZikode angazi noma ukhona la ngendlela ekugcwele ngakhona ngibabona abantu kodwa uZikode nawo usebenzile bafethu ngizobonga lo mama okuthiwa kubani Nkosi yami azibaningi abantu abala ikhanda kimi onikele ngegrosa eningi yabona nje uma sila abantu bazodla ngamandla kwala mama loya biza ubani Nkosi yami azi ngabe ngibiza umuntu azongikhumbuza kodwa ke uyazi ukuthi umama ngiyamkhumbula ngiyaxolisa mfethu baningi abantu abala kimi ekhanda Nkosi yami ngithi mama siyakubonga futhi ngisazowenza ama video ngawe mama usibonelo esihle emphakathini ngicela uqhubeke njalo ungenzi la kumphakathi wakaMaskandi kuphela qhubeka nakwabanye unamandla mama izophumelela ibhizinisi yakho ngithi manje anginawo amaphawa kodwa ngithi ngiyayiblessa imisebenzi yakho ngiyacela ukuthi lapho khona umsebenzi wakho uye phambili mhlambe ke bhuti okugcina mhlambe masikhuluma ngama donations ungakwazi ukudalula isamba mhlambe semali esiyesahlanganiseka okanye ke mawungekwazi ukuqala nje ukuthi kona ihlangene into ecishe niyangihlekisa nina beindaba niyazithanda indaba kodwa ke ngizosho bafowethu umphakathi wa TikTok ninamandla kakhulu imali esiye sayidonate is 37,000 iyale kodwa ukuthi sifike lapho sisizwe ubaba uDlamini uJMQ no malume ngithi ngiyanibonga kakhulu ngicela ama brand wenu anyuke
ngizokhuluma okugcina khona lo sisade ngikhuluma naye lapha phambili okuthiwa umazi kode umaphakathwayo bafethu usebenza kakhulu lo sisikade ekhuluma nosiqiniseko ekugcineni ezehamba emhlabeni ebekhuluma nayo ke umaphakathwayo bafethu umaphakathwayo usebenzile ma Red Nation msupporteni umaphakathwayo ngicela nimfollowe nilandele yonke into ayenzayo uneqiniso lwasisi ngiyabonga ukusebenza naye njengoba kukanje ngingasho ukuthi amandla akhe mfowethu asibuyeke size khona lapha ku TikTok ke brazo ngoba siyazi ukuthi ke nina nama influencer lapha ku TikTok nasi sihlava mfowethu aqali esikhathini nje esingangonyaka sekuyinsizwa yesibili le eginqekayo and mayiginqeka kuyasolakala ukuthi izona belu lezimpi zika Maskandi ezenza ukuthi aginqeke ke umfowethu wakamvelasi mhlawumbe mfowethu ungathini wena ukukhuza nje lesi sihlava esenzekayo endimeni webhodi yabo lento ekhulumayo angazi ukuthi ngiphendule lithini ngoba ufuna ukungikhulumisa amanga nawe nje lento ngikhulumisa yona ngiyazi angifuni nje uzongifaka kulezi zinto angazi lutho mina mfethu angazi lutho nawe makuthi uthunyiwe angazi lutho mina mfethu angazi lutho kukanjalo alright mfowethu cha kuyazwakala but okugcina mfowethu nali igcokama ngiyabona ulifakile ithawula lapha nali igcokama elisha ngibona insizwa lapha ku TikTok insizwa neintokazi mfowethu sizeqhuma ubuso manje makudlalwa ingoma segcokama kwenzekani hayi ukuthi thina vele kwa TikTok noma kuma Red Nation sinamatemu awethu nje siyasiqhumela angithi khona lesifo kuthiwa sifikile sophenyana nozagiga manje siyasifihla thina ubuso nophenyana hayi ukuthi khona something esifihla nje uzagiga nophenyana olifikile kuphela ngicela nenze njalo ma Red Nation ngicela nisifihle ubuso nifake nje yabona bafethu sunglasses yabona nje namanje ngiyawafaka phela ungangifakela ngophenyana yes ngiyakhipha ngiyafaka njengamanje ngizophinda ngiyimboze kanje ngenzeka uzofika nozagiga uyayikhumbula ingoma ikhisho umthandeni ethi zagiga ngeke manje ngiyasaba ufikile phela uzagiga ukhona sengasaba azwangikhumbuza cha mfowethu ngiyakuzwa bengasho kodwa mina ukuthi sifihle ngoba phela kudala siyiqalile interview ungayifihlile kuyazwakala mfowethu cha siyabonga kakhulu nokuthi nje nikwazile ukusuka ke all the way from Johannesburg nizofika lapha kule ndawo nizofihla ithambo lika mfowenu enazana naye TikTok siyabonga bhodi ngaphambi ukuthi ngikhohlwe kuyo yonke into ngicela ukubonga khona umfowethu okuthiwa usiphephelo isiphephelo ukhiphe ingoma emnandi kakhulu ekamvelase emvalelisayo bafethu sizoyidlala khona la bathi usiphephelo livukani ke leli kade likhuluma naye ke usiqiniseko mvelase besaphila benza nje umusic ngiyacela yabona nje lokho engikhulumayo ngicela mfowethu nikuveze kumphakathi wase South Africa ukuthi mfethu khona i-out okuthiwa usiphephelo mfethu ingoma yakhe imnandi kakhulu evalelisa umfoka mvelase ngiyabonga siyabonga bhodi